Sawubona, ngiyathemba uyaphila lapho ekhaya. Nawo umdlalo engingawenza nomndeni wakho nijabule kube mnandi. Lo mdlalo owomculo nomdanso futhi ukufundisa ukuthi ungajezisa kanjani izingane zakho ngendlela elungile futhi ejabulisayo. Hawu. Lalela-ke, udlala umculo omnandi abazowudansela. Uthi mase badansa lapho use uthi kubo mhlawumbe abadansi balungiselele iy'lwane ezahlukahlukene. Ho, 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 ho. Hawu, nithi nisajabule kumnandi kunjeyana bese ufaka umthetho kulo mdlalo abawudlalayo. Lapho umculo uma khona nani nonke nime niqine. Uma kukhona phakathi kwenu onyakazayo, loyo muntu ningamjezisa ngendlela elungile futhi emnandi. Nimenzise ama-push up. Noma nimculise. Ta la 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 la. Ta a la la la. Noma nimenzise i-squat. Ha. Hayi-ke, ngingawucala-ke lo mdlalo. Hawu, qaphela ukuthi iy'ngane zakho zijabula kanjani uma ufake ukujezisa emdlalweni eniwenzayo. Akuzame lokho ekhaya ney'ngane zakho, nijabule ngomculo nangomdanso.